inkolo yonke ukuthi ngabe yiliphi leliqhaza abantu besifazane abalibambayo yilokho esikuphethe namhlanje. Wow. Sibonge kakhulu umbovu ekhona namhlanje. Ngithi nje umlaleli wena wakho usubeke indlebe uze ukuthi umbovu yini asiphathele yona. Kusuku lamaNazaretha namhlanje kuyisabatha. Sizokhuluma ngendaba enkulu lapho zobe sikhuluma khona ukuthi yini la sikhuluma khona ukuthi amaNazaretha njengoba ehlukene ngehlalo zawo kunobaba, kunomama, kunentombi zentethelelo bese kuzoba nezintombi la ezimbozayo. Namhlanje umbovu uzosichazela ngokuthi iyiphi indima edlalwa ngabantu besifazane enkonzweni yamaNazaretha. Babaleke kangakanani abantu besifazane enkonzweni yamaNazaretha, ukhulu babo nezinga labo lingakanani, uba uShembe ubathatha ubabekaphi abantu besifazane. Ilokho namhlanje umbovu azosithula kona kuyisabatha asitshele ukuthi njengomuntu ongumlandeli noma ongikhola lasekuphakameni yiphi indima abantu besifazane abayidlalayo kuleya nkonzo. Umbovu angidedele. Isizwe sakwa-Israyeli noma labo bantwana bakwa-Israyeli ababekulowo mbhoshongo abase bebalekele kuwo beqedwa yilesi sikhwaga esiyi-Mhlengi. Angazi-ke ngiyaye ngizwe ukuthi kunesisho esesidumile kakhulu esikhona lapha khona kuthiwa abesifazane bayimbokodo noma imbokodo. Angisazi-ke nokho ukuba savela kanjalo, kodwa kunezinto ezimbili engiyicabangayo ukuthi lesisho mhlasimbe lezi zinto ezimbili ziwumsusa waso. Uma singabuka nje lencwadi esesiyifundile njengoba sengichazile lapha engicaphune khona ngenhla ukuthi owesifazane wathatha imbokodo eyitshe wayesesiqhwahaza lesi sikhwage sabe sivimbezele izwe. Uma siqhubeka lapha esintwini ibingekho imishini ngesikhathi esiphambili ebikwazi ukuthi igaye impuphu, igaye zonke izinto ezigayayo ezisuke izodliwa ekhaya, kodwa kutholakala abesifazane kunetshe ababegaya kulo elikwazi ukuthi lisuse umbila from ekubeni umbila kodwa bese liyawuprocessa luwenze usuphuma usuyimpuphu. Manje makuthiwa abantu besifazane bayimbokodwe asazi noma bafaniswa nalelo tshe yini, ngoba bayakwazi ukuthi bafike ekhaya kuyindlu kodwa balishintshe leyo ndlu iyodwa bawakhe umuzi ube yikhaya. Bayakwazi ukuthi bafike lapho engalungile khona. Ingakho kuyakuthiwa ikhaya lisilona ikhaya malingenayo umuntu wesifazane, ngoba kuyilowo muntu okwazi ukuthi afike ashintshe izinto. Sisabuka ngokwezwi likaNkulunkulu, kodwa mase sisuka manje sesigijima siye endabeni kaShembe ukuthi ngabe lapha kuleli bandla babaluleke ngani abantu besifazane, iliphi mhlasimbe iqhaza asebeke balibamba ebandleni nasekukhoneni bebandla. Ngizothanda nje ukuthi ngiveze indaba ukuthi kubukeka sengazi ukuthi ma kukhulunywa noNkulunkulu uyayalalela kangcono mangabe kwabantu besifazane abasondelayo kuye beza ukhuleka. Angizoyifunda incwadi evame ukufundwa amakhosikazi kalesini elapha kuJeremiya ethi bizani bonke abesifazane besilile ukuba balile kuze uJehova ezokukhala nokuhlupheka kwezinsizwa bafundise namadodakazi abo ukulila. Kodwa ngithanda ukuthi siyibuke ngokwendaba kaShembe ukuthi ma kukhuluma abantu besifazane ilapha khona engazi ukuthi uNkulunkulu wayelalela kakhulu. Ngiyaye ngizwe nje makukhulunywa nasemakhaya kuyaye kuthiwa hayi noma kukhulunywa izinto zekhaya ayifanele kukhuluma amadoda kuqala, kodwa lapha ngokwenqubo kaNkulunkulu sithola elalela kakhulu abantu besifazane makusuke kukhuluma bona. Uma-ke eMhlengi yasekuphakameni ngenye imini inkosi enkulu yasekuphakameni ubabamkhulu efuna ukuthenga indawo lapha mawudlula ngaseMatiwe khona indawo ekuthiwa kuseNtanda kwakuyiplaza elalidayiswa umlungu. Maye efuna ukulithenga leli plaza ubabamkhulu kwase kutholakala ukuthi bayavumelana nomlungu kuthe phakathi nokuthi akakunike wena ndoda oyinhloko Yesu kuyavuka uvunyiwe ukuthi indoda iyinhloko ekhaya. Kodwa mase sigijima siya ku-35 ufundeka kanje kuthiwa uNkulunkulu akakunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho, inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Manje-ke lapha-ke bakhona abantu abayibathi hayi inhloko umuntu wesilisa, kodwa uShembe uyasifundisa ukuthi nomuntu wesifazane ekhaya usuke eyinhloko yekhaya ayibonge inkosi. Siyaqhubeka lapha sikhuluma ngokuthi-ke abantu besifazane baneqhaza elikhulu-ke kanjalo. Lokhu kuhlukunyezwa kwabo akufanele ngabe kuyenzeka, bangabantu ekufanele banikwe indawo yabo ngaso sonke isikhathi.
noma iChristian Bible ithi abesifazane mabathule emabandleni bavamisile abantu mabenenhloso yokucindezela abantu bese befunda lowo mbhalo njalo. Kodwa thina njengamaNazaretha abantu besifazane siyababeka lapha ebandleni njengabaholi babe ngabakhokheli. Siyababeka la kuma youth structures babe ngama-leader bayaba ngoyihlalo bayaba ngabe yini kuleso structure sokuleader entsheni. Okuyizinto lezo esiqhakambisa ngazo ubukhona babo. Ngoba yilapha bekhuliswa khona nangokwama leadership skills. Umuntu wesifazane emphakathini wamaNazaretha umuntu ohlonishwayo futhi ofanele ukuthandwa njengokufundisa kumsunguli webandla umprofeti Isaiah Shembe. Umuntu oshaya umuntu wesifazane noma ohlukumeza abantu besifazane singakubeka kucace nje ukuthi lo muntu kasilona iNazaretha. Mangathiwa kuneNazaretha elenza okunjalo lingabe lenza okuphambene nemfundiso nangokwenqubo yakule bandla. Izithi inyanga yezulu ngenye imini ithi ngisho umuntu oshaya umfazi noma umuntu wesifazane ithi lo muntu lowo imfena kusiyena umuntu. Kwakusho inyanga yezulu emzini wasekuhleni. Ngakho ke ngaphandle kokuthi lobu kuNazaretha nje esinabo kodwa singabantu base-Afrika. Umuntu wesifazane nje akashawa indoda eshaya umuntu wesifazane kuyaye kuthiwe Isizwe. Ngoba ezweni sakithi kuyaye kuthi noma kwakhiwe endaweni inkosi yesizwe ikhotheme tholakala ukuthi kayinayo ingane yomfana kufanele ihlale esihlalweni. Kodwa mayikhona ingane yentombazane eyinkosazana iyakwazi nayo ngisho ukuthi ihlale uthathe umbuso iwubambe umbuso ume uqine. Ngisho ukuthi ke abantu besifazane bangabantu abanjalo ababa nalo iqhaza abalibambayo embusweni nasemphakathini nje wonke. Yilokho engicela ukuba sigoqe ngakho. Sibonga. Sibonga kakhulu Mbovu. Isikhathi sethu manje ngu-7-9 umhla 19 Agasti kusayiyona inyanga abantu besifazane le. Ngiyakubingelela Sakha FM, ngiphinde futhi ngikwamukele nje kuseni ukuthanda kuvula umsakazo wakho. Uhle nawe usamukele.